Sometimes we forget to select not by our choice. Yeah. Amen. Asikhetha kuba la emhlabeni. Asikhethanga futhi ukuzala. Asikhethanga ukudala. Kodwa wasidala yena. Ngoba ethanda, ehlosile azi ukuthi usidalela. Amen. Hallelujah. uNkulunkulu wethu asizenzanga thina. Kodwa yena usenzile. He made us for a purpose. Usenzele impilo. Amen. Kodwa ke into ehluphayo ukuthi sikulomhlaba phela onesitha. Nomhlaba onani bazalwane? Onesitha sikaNkulunkulu. Amen. Noko esingenamandla okumenza lutho uNkulunkulu. Amen. Kodwa ukuze simphazamise uNkulunkulu sibheke thina ukuthi uma singaphazamisa lawo ngiyobe ngimphazamisile uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Yingakho ke ezwini lakhe asho njalo athi qondani nilinde isitha senu esingubani singusathane siyabhodla sibhodla njengengunyana siyamfuna esizomgwini. Amen. Sifuna esizomgwini. Amen. Kufanele abazalwane siphile sazi ukuthi sikhona isitha sinesitha sikhona singusathane. Amen. Hallelujah. Siyisitha sikaNkulunkulu esingeke sibenze lutho, kodwa ukuze sizwise uNkulunkulu ubuhlungu kufanele ukuthi enze sure ukuthi thina asifinyeleli ekuqondeni nasekwazini ukuthi uNkulunkulu why esithanda kangaka, why esinakekela kangaka, why esivikela kangaka. Amen. Ufuna ukwenza sure Nkosi yami samayibusisi. Mabonke igama lenkosi. Hallelujah. Amen. Mina nje kuningane ngahle ngokhuluma. Engahle ngikusho. Ngicela kodwa siye ezweni lenkosi. Mhlawumbe sizogayidwa yilo. Amen. Sizofunda incwadi kaGenesis. UGenesis chapter 4. Kunezibheke efuna ukuyithatha ezimbalo ezivile ezintathu noma eyodwa. Amen. Hallelujah. Mabonke igama likaJesu. Amen. Bazalwane abahle enkosini. Engathi uNkulunkulu angasiza sifinyelele la siqonda khona ukuthi ukuza enkonzweni nokuba senkonzweni nokuba sebandleni abembazalwane. Kungabi umkhuba nje ukuthi sesadwayele. Amen. Kodwa sibe ne-understanding nokuqonda ukuthi njengoba siyibandla sisebandleni uNkulunkulu unenjongo enkulu ngebandla futhi sikulwele ukuthi siqondisisise ukuthi why ibandla likhona. Amen. Why ibandla libaluleke kangaka. Amen. Malibonke igama likaJesu. Kubalulekile bazalwane siqonde simasize esontweni esize ngalomqondo abanye abanawo ukuthi uma beya mhlambe ngilinganise ngesikolo beya ezikolweni umuntu maye esikolweni uya enale attention enalokuqonda ukuthi impilo yami ngenzela yona lokuthi kufanele esikolweni nginganisisise nginake konke ngoba kusasa izwe lizobe libhekene nami ngikwazi ukuphila ezweni ngikwazi ukuthi impilo yami ikwazi ukuthi iflourishe iye phambili. Amen. Nasemanje ngathi singeza ngalo mqondo ukuthi sizela ibandla kahle hle ngoba sihlangana every Sunday. We are here just to learn. Sila ukufunda bazalwane. La ke ukufunda okukhulu kungaphezulu kokufunda konke ngoba ukufunda about intando kaNkulunkulu ngathi emhlabeni. Amen. The will of God about us here on earth. Amen. Hallelujah. Phela ebandleni semenzekile bazalwane kwaba indawo nje yokukhonza yokujabula kwenziwa izinto eziningi kodwa ubona ukuthi i-purpose inhloso injongo ilahlekile futhi ayinakile. Amen. Sekuya bavuka kwaba nezinye injongo nezinye inhloso ezikhona. Amen. Hallelujah. Asifundeni ke bazalwane Matthew chapter 4 uGenesis
Exodus la ngixoleke. To Genesis. Yeah. Chapter 4. Lithi ke la Adam made love to his wife Eve. And she became pregnant and gave birth to Cain. She said, with the help of the Lord I have brought forth a man. Later she gave birth to his brother Abel. Now Abel kept flocks and Cain worked the soil. In the course of time, Cain brought some of the fruits of the soil as an offering to the Lord. But Abel also brought an offering, fat portions from some of the firstborn of his flock. The Lord looked with favor on Abel in his offering, but on Cain and his offering he did not look with favor. So Cain was very angry and his face was downcast. Then the Lord said to Cain, "Why are you angry? Why is your face downcast? If you do what is right, you will not be accepted." Let me read it again. If you do what is right, will you not be accepted? But if you do not do what is right, sin is crouching at your door. It desires to have you, but you must rule over it. Amen. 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 Sifunda ngesizulu ke manje. uAdam wamazi umkakhe uEva wakhuleka. Wazala uKayini wathi ngitholile indoda kuJehova. Waphinda wazala kuAbela umfowabo. uAbela waba ngumalusi, uKayini waba ngumlimi. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. Naye uAbel waletha umnikelo lowo. Waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wamnaka uAbel nomnikelo wakhe. Kepha uKayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKayini, ubuso bakhe banyukumala. uJehova wathi kuKayini, "Uthukutheleleni na? Ubuso bakho bunyukumeleleni na? Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunqanela kwaso kukuwe. Kepha wena umelwe ukusibusa." Amen. Hallelujah. Lawa amazwi esiwathola namhlanje esizokhulumela phezulu kwawo igama leNkosi malibonke. Amazwi sizokhulumela phezulu kwawo. Labona ke bazalwane, njengoba nje siyibani, akekho umuntu waphela ukuqala ibandla. Ibandla ingumqondo kaNkulunkulu. Amen. Licebo likabani? LikaNkulunkulu. Ibandla kuNkulunkulu liyinto enkulu kakhulu, into ebaluleke kakhulu. Nkosi yomusa mayibusiso. Ngoba ibandla liyinsika nesisekelo seqiniso ngalonke igama likaJesu. Amen. Libalulekile kakhulu. Amen. But ukuthi kuze kube khona ibandla, uNkulunkulu ufanele ukuthi sazi ukuthi uqala kumuntu nomuntu ngamunye. Amen. Anze ubudlelwane naye. Nkosi musibusise. Amen. uNkulunkulu enza ubudlelwane kumuntu ngamunye. Ebese uNkulunkulu mayisebenzile ubudlelwane kumuntu ngamunye. Usuke sembizileke mayenze njalo, uyambiza. Mayisebekwenzile lo budlelwane uNkulunkulu bese kuthatha ukuthi ke lo muntu sekufanele manje aqale ukuthi
abe ingxenye noma yilunga lebandla. Amen. Abe ilunga lani bazalwane? Manje ke kuthatha noma kubiza umoya engcwele ukuthi umuntu mayesemukela uJesu wasindiswa wahlanzwa uNkulunkulu. Amen. Wamenza wafaneleka. Thatha umoya engcwele manje ukuthi umthatha ambhabhadisele ebandleni amenze manje abe member of the church. Amen. So ngamanye amagama umuntu usindiswa eyedwa kodwa usindiselwa ukuthi ayofakwa somewhere. Amen. Hallelujah. Usindiselwa ukuthi ayofakwa somewhere. Kusho ukuthi indaba yakhe enkulu noma irole yakhe enkulu ila esethathwa eseyofakwa empandleni afakwa abe ingxenye abe ilunga lalomzimba. Ngalibonga igama likaJesu. Hallelujah. Abe ilunga lalomzimba. Now uNkulunkulu ke into ayenzayo ezwini lakhe usitobele wasibhalela konke esinakho nesiyikho kuKristu Jesu. Amen. Amen. Ukuthi sibusiseke kangakanani, sinamandla kangakanani, yabona yonke leyo nto leyo. Amen. Siyithola ezwini kabani? LikaNkulunkulu.